Ubusufuna ukuyithathela umthetho ngezandla iphoyiseni umphakathi waseMpumalanga eHeidelberg kekade itholakala ukuthi leli phoyisa lisebenzisana nokufika okwenzela ugebengu obuhlelile okuvela ngathi kuqhutshwa umkhankaso wematch olwisana nabokufika kuleli. Usashaqekile umphakathi wakwamakhutha ezingoleni futhi utholakala iwehle zamathambo abantu asebafa balahlwa endaweni yokulahla udode khona lapha endaweni yakwamakhutha ezingolweni. Mbukeli uyakhumbula umngcwabo kumele kube khona womfundisi wasePietermaritzburg uMazayoni okwathola ukuthi eboxini akekho kukhona ama-blocks okwakha phakathi udaba oluphelele ukuthi ngabe kwenzeka nani Stulphethe. Kanti kuvela amanyundululu ahlobanisa uMalema no General Khan osabekwe izinsolo ezibucayi imadla engakhomishini. Sikhuluma nje noMalema igama lakhe liyathinteka. Mbukele sakubingelela siyakwamukela kuphina kuphi lapho ukhona usibukele ukhona njengamanje simbukele ngabusanyakazi sakhe ukuze uthole zonke esiphathele zona ngokwehloko usakhona. La soqala khona mbukele soqala la siqale khona la sithe khona umphakathi waseMpumalanga ukuthi ufuna ukuthathela umthetho ngezandla ephoyiseni okutholakala ukuthi lisebenzisana nokufika kwenzeni ugebengu ohleliwe. Lokhu kuvela ngenkathi kuqhutshwa umkhankaso wematch olwisana nobokufika kuleli likaMthaniya noma eSouth Africa. Lokhu kwenzeka njena ngenkathi izakhamuzi zakhona lapha eMpumalanga eHeidelberg zihlasela iflat ukholakala ukuthi ligcwele abokufika abenza ugebengu. Lithema ngabe lifika komunye okutholakala ukuthi naye ungomunye wabenza ugebengu obuhleliwe. Lo ukufika batheme bemkhipha wabe sethi yena ucela kuze aphume akubizwe iphoyisa uScott okade ehamba nethimba lelamaphoyisa ebukade lizoqapha isimo kuyona imatch. Nebala bamlanda uScott kodwa nakhumbukeli kuyikona kwenzeka. Come open here. We are the police. Can't you open the door? Sebetholakele laba bayadla lapha ngaphakathi kuthiwa kunuku Brian akhona kuthiwa kunuku Brian Alabantwana ngithi bashwile. yena ngindaba left sesinuka ngani La wena masenda. Scott usefile Scott usefile section officer But the door is closed there as well. But it's inside. Is that the one? The two away cameras. Oh, Understand Africans. Acha utafuna sport sasa imbizileke lo wathi uyamfuna. Makashulele nazi ngiyakudabuleka lo. Mama sala sisodwa. yes Fine, guys. This guy, he knows me. He's from Home Affairs. We work every day with the desserts and do the places, all right? That is why I know More than 5 guys.
So now, when they ask him to open up, he says he will never open. He's waiting for you and Kian. So that raises a question. And this other rooms as well, where we went, we find these things, and that's where they said no, they are not going to open because they will only open when we are here. But now we have to use force to open. So us using force, we ended up finding these things. So it raises a big question to say now, where do you stand between us and these guys? Listen, guys. I'm 38 years in the police. I'm not involved in corruption. I'm not involved in drugs. And I can promise you that. We understand what you're saying. But the problem now, I don't know why I asked the syndicates are asking for you. I don't know why. How can you explain that? I really don't know why. Uthe umphakathi wakhona eMpumalanga usashaqekile kanjalo kanti kusazophinde vele esinye isithunywa sikahulumeni wakhona lapha eMzansi okuyena umuntu ngempela usidalela inkinga kubantu bokufika ukuthi ngabe kwenzeka kanjani ukuthi abokufika bakwazi ukuthi bangene baphume kuleli baphinde babe namaphepha left and right abagunyaza ukuthi babe lapha eMzansi ikakhulukazi ngisho omazisi bebe bengasibala lapha eMzansi kodwa banabo omazisi balapha eMzansi. Lo muntu esikhuluma ngaye sithi sithunya sikahulumeni sikhuluma ngomuntu osebenza lapha kwaHome Affairs kutholakala ukuthi uhlala nabo ukufika kulona leli flat laphana kunanemshini yokukhanda ama-IDs la qhutshwa khona iyona le nkohlakala yokukhanda kwama-ID kodwa ke mbukeli ngifisa ukuthi uthule ubuke nawe uzwe ukuthi ngabe wena uthini ngalokho sike sibabaze kanye nawe. We official.
Yona home affairs official. Yona home affairs official ecela officer Scott le. When Scott, you must get arrested. You must be arrested. We don't have a time for you here. You think we are shit here, yes, sir. You talk about Chocho, you're taking a Chocho. When I'm clean, when I'm clean, anyway. When I'm clean, when I'm told to win. Keep up. Spend our 2 hours. Yes, sir. We are cool. Let's tell you, yeah. Uzingane uthe akazuvula kwelela phoyisa kunengane usho njalo uthe kunengane lapha sifuna lengane ke bethi lapha iphi yabona lanto ngizwaba nomuntu oyibutho ngabe sebenza nami alalele la engqondweni angifuni umuntu ongalaleli la engqondweni yakhe Mphathi ngicela ukuze nje lo mthetho ngithi ma webaba iphoyisa leli angithi la kithi imali ethi vula eminyango why ungavula eminyango no mina la ukuvula bo ngisabile ukuvula cause webegini yakho wona yapani bengisawa nami ukuvula mamfowethu yini maka balethi iphoyisa vula eminyango isikhona isidingo sokuthi wala ukuvula ngaphakathi ngiyaxolisa funa manje into edaluba wayala wena yini no funa kungiyaxolisa ama ID la kuthiwa yakhanda no ID angikhanda ID ama-document babhizi ngayo lapha phansi siwathole atholakele eFlorini la abathole khona sekusikiwe lapha ngisebenza lapha eCrane College Besine meeting earlier today and then from because bafika lapha kwavalwa Home Affairs nakuvale Home Affairs ngathi there was no window bengidokuhla hey le angiyazi kuloko abanye hayi angiyazi lento le kubo usibayithole la uhlala khona lapha kule lasimthole khona kuhlala ubani kuhlala Emmanuel ubani Emmanuel awuyazi nam Emmanuel But what is this? Because it's your flat. You are the one who's owning that flat. No, but we found this thing on top of the. Can I answer? Okay. The thing is that one of your guys went in the bathroom to do. No one was there, but then they found it. I don't even know. I don't do anything. Okay. No, that's fine. Okay, that's fine. I don't. But we found the documents there. What's going on with the documents? It was a copy. uthi iyophela kodwa mbukeli indaba ukuthi lapha eMzansi sigcwele abantu bokufika uma ngabe i-citizenship bethola kalula kanjena bethola kuma backrooms njengoba sibona kwenzeka lapha eMiddelburg endaweni yaseMpumalanga kodwa ke sizohlaba sidlule nje naleti ngoba isikhathi asikho mbukeli la songena khona songena odabeni lika mfundisi uTE
uNkonyane wakhona lapha ePietermaritzburg noma besezinze lapha eThekwini lo oshone kule masonto adlule noma kuyisonto edlule uthe meshona kwabe sekufanele ukuthi angcatshwe ngeshwa ke umngcwabo wakhe ube nombango kaNkosikazi omdala noNkosikazi omncane. Ngenhlanhla unkosikazi omdala wayiwina i-court order njengoba kuze kwayisana enkantolo, kodwa kuthima sekumele alandwe eboxini noma emoshari yena professor noma udokotela uNkonyane lona obe ngumfundisi kwathola ukuthi akekho eboxini, kodwa kukhona amatshe noma ama-blocks phakathi eboxini. Kodwa ke ukuthi kwenzakalani abantu basayibuza namanje njengoba basala bedidekile. Umngcwabo wamiswa kwangabe kusaqhubeka lutho emva ukuthi kungatholakali lutho eboxini, kodwa nakho kwenzeka. Sanibonani, siyanibingelela nonke emakhaya. Hayi nje bese shilo ngosibongile. Ayizolo bekumngcwabo wamfowethu lapha eNyoneni emission. Kodwa ke izinto ezenzekile besiyiphathi ye-planning yomngcwabo up to ukuthi ngomsombuluko sasithi sicela ukuyomlanda ngoba sakuthola ukuthi ube nesifiso sokuzofihlela eNyukhasela noma ngabe wayeshonele eThekwini. Sasesisuggesta-ke kumasihlalisane wakhe lo behlala eThekwini sicela ukumlanda ngomsombuluko ngoba fanele simlande ngokosiko ngoba ushonele endlini. Sikwazi ukumlanda ngehlahla endlini, ubhuti sakhile amthathe endlini, sihambe siye emakhazeni lalele khona simkhulumise size sifike naye eNyukhasela. Sithe mangabe sicela leso sicelo sokumlanda ngomsombuluko lo sisi waveza ukuthi cha, ngcono simlande ngoLwesithathu. Kodwa-ke into eyenzekile emva kwaloko ngoba sazi la kade ihlala khona, azange asinikeze i-location, sahlala salinda. Sithe sizwa kwabe sekuthiwa hhayi ubonakele iy'moto i-convoy yehla naye ko-Ultra City. Nathi sazezwa kabahlala ngale ku-main road ukuthi hhayi zibonakele iy'moto sefikile-ke, so kwacaca ukuthi hhayi sesi-excludiwe-ke thina as part of i-planning yomngcwabo wakhe. So uma senithola-ke isimo la nakhu esizwa ngathi nigcina senihlala imihlangano kamasipala njengoba uwumuntu omkhulu bezongcwatshwa ngokohlelo oluthize labantu abakhulu, kwase kwenzakalani? Angazi noma mhlawumbe nganikeza ubhuti akhuluma. Okay. Ngiyanibingelela nonke bafowethu, usakhile wakaNkonyane lo khulumayo. Cha, ngoLesine usesi wethu udadewethu lo engihlele naye uSibongile wahamba wayokhuluma nemeya ngoba kwakubonakala ukuthi umngcwabo kabhuti umfowethu uyaqhubeka and thina asiyona ingxenye yomngcwabo waloyo mngcwabo kamfowethu. Wayeseyobika-ke le usisi emeyeni, mayebeka usisi udaba emeyeni yamangala imeya ukuthi hawu kungenzeka kanjani ukuthi kuyongcwatshwa umuntu omkhulu kangaka ngaphandle kwefamily yakhe. Yathi-ke imeya-ke isazobuyela kubo iyobabuza ukuthi leyo nto yenzeka kanjani. Kusho ukuthi nebala-ke yabuyela-ke imeya yayokhuluma nabo, yayisiyafona imeya ibuya back usisi, yathi icela ukuthi kube nomhlangano kuzohlalwa phansi kuxoxwe. Izothumela imoto ezozosilanda la ekhaya siye lapho kuyobanjelwa khona umhlangano. Ngempela yafika imoto, wangibiza usisi ngoba bengila ngaphandle ngebhizi ngezinye izinto. Sagibela emotweni, yasithatha imoto yasimikisa lapho bekuyobanjelwa khona umhlangano. Okwafike kwaba inkinga-ke kakhulu. Esasihlele nabo etafuleni kwakungabobaba benkonzo. Wayengekho noyedwa owayemelene nokuba umndeni walo sisi obehlala nobhuti eThekwini. Mina benginosisi. Yathi mayiqala inkulumo imeya iwuvula umhlangano, iqala inkulumo indlala imeya ukuthi njengoba ibize lo mhlangano iwubizela ukuthi kuvele ife kwehla ife elimnyama eNyukhasela, so kwenziwa amalungiselelo ukuthi kubekwe kahle umengameli waseNyonini. Manje into esuke yamxaka ukuthi bekwenzeka kanjani ukuthi imindeni wakhe ungabi included kulo mngcwabo.
yayichaya-ke yabe siyawuvula-ke umhlangano. Qaleni nje mangiqala nje mina ngabingelela ngoba sase siyithulile sonke ukuthi singobani. Ngathi mina ngicela ukubuza ukuthi njengoba sesihleli la sesihlala umhlangano ngobhuti, ngabe usekhona yini la eNewcastle noma akakafiki la eNewcastle? Nangabe usekhona la eNewcastle, ufike nobani? Umndeni wakhe ufike naye la, ngoba kunezinto phela zosintu ezenziwayo makuthatha umuntu njengoba usisi sechazile. Ayizange ibe khona i-answer. Ayizange ibe khona i-answer yaloyo mhlangano. I've said it before. There are footprints left on phones. Even if they delete messages, we retrieve them. Majority of you will not be able to stomach it. This country is going to burn. These things that we've put on this statement is just the tip of the iceberg. Go to the media tomorrow, honorable member, and say things again. I'm going to come with another evidence. He must never think he can blackmail or threaten anyone. We are not scared of policemen. When we joined the struggle, we were taught not to be scared of a policeman. We have not done it when we were young. We are not going to do it when we are old. Mkhwanazi is fighting General Khan. And every time he fights General Khan, he drags the EFF name, he drags the CIC's name to fight General Khan. Let him fight Khan if they got their own issues, and leave the EFF out of their nonsense, because EFF is not part of any nonsense they are fighting about in the police. Again, Mkhwanazi goes to ad hoc committee. He says Suntumule told Begitele and General Masemola that he no longer needs their intervention because Sibiya said he spoke to CIC of EFF to go and speak to Mkhwanazi so that he can bring them together. Mkhwanazi never said. The CIC called me and said, let's come together with Sibiya. He says, someone said, Sibiya said. And then the question should have been, okay, did the CIC convene that meeting? I never convened any meeting. No Sibiya asked me to convene any meeting. And let me tell you, if Sibiya had asked me to call a meeting, I was going to call it because I am a leader of this country. And when two police generals are fighting and one of them says, I'm fighting with my colleague, I want you to mediate, I was going to do it. I did not hire Sibiya. They hired him. I respected him because he's a general that they have hired. But that meeting never took place. So don't be shaken by nonsense. Another person who was in trouble with SARS at the time for tax evasion and smuggling of cigarettes from Zimbabwe into South Africa was Adriano Mazzotti. Now, Malema and Mazzotti decided that they needed political protection against President Jacob Zuma's government. So they joined forces and formed the Economic Freedom Fighters Political Party, the EFF, with Mazzotti funding it and Malema leading it. Unsurprisingly so, one of the strongest founding policies of the EFF is the policy of open borders between South Africa and other African countries, particularly Zimbabwe, for free movement of people and trade. You will rather not vote for me. I am not desperate to become president of South Africa. I am desperate to unite the African continent. And if the unity of my people is going to cost me votes, you can take your votes. I don't want xenophobic votes. I don't want the votes
of haters. This is unsurprising because Mazzotti smuggles his cigarettes and tobacco from Zimbabwe, and this policy would be very beneficial to his business. But long story short, the EFF registered with the IEC, and Mazzotti covered its registration fee of 200,000 and also provided Malema and his family with security and the house where they currently stay. Another man named Kyle Phillips, who is Mazzotti's friend and business partner, gave Julius Malema 1 million rands to settle all his debts that would have prevented him from becoming a member of parliament. And in 2014, the EFF contested general elections for the first time and secured 6% of the votes and got 25 seats in parliament, enabling Malema to protect himself politically through horse trading, and was also determined to exact revenge on Jacob Zuma and continued insulting and decampaigning him. He made parliament hell for him. Firstly, people every day say something about President Zuma in this country. Should I stand every day, take everybody to court? You say a lot of things about me. Should I do so? If I were you can take me to court. You can He's answering you, Honorable Malema. Honorable Malema, not your turn. Honorable Malema. Point of order. Honorable Malema. This is our house. No.